We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Ngaphambi kokuthi ngiqale ngifunde indaba yethu yanamhlanje kunomlayezo engicela ukungidlulisa. Kuzoba noshintsho oluncane nje oluzoba khona la ekhaya. Kuzoba nohlelo olusha olabantu ababhalela ukuthi bacele izaluleko noma ama-advice from kini mphakathi wala ekhaya. Lo hlelo ke esikhathini esiningi luzoba ngesilungu, i-English, kodwa sometimes lizoba ngaso isiZulu. Isizathu ke sokuthi ngiqale lo hlelo ingoba sometimes nginokuthola ama-inbox noma ama-emails wabantu abafuna ama-advice ngezimo nje abasuke bebhekane nazo ngaleso sikhathi. So ke nami angikwazi uku-advise wonke umuntu ngingedwa. And isizathu sokuthi lo hlelo lube ngesilungu ingoba ngizama uku-accommodate abantu abaningi abangasazi isiZulu. Benginesifiso ke sokuthi ngiqale i-channel ye-English kuphela. Kodwa iYouTube amagama amaningi ayiwafuni anjengokubulala, izidakamizwa, ucansi namanye nje amaningi. So lawo magama ke uma ngiwahloniphisa ngesilungu indaba yibi naso isiqi. Ngoba sonke sazi ke ukuthi izindaba eziningi la ekhaya ziyathusa futhi kwesinye isikhathi zibuhlungu. So ngaloko ke ngizohlezi ngithola ama-warning strikes from uYouTube uma ngabe ngiwabeka nje raw lawo magama anjalo. So lokho ke kungadala ukuthi i-channel igcine ivalwa. So lo hlelo ke lama-advice kuzodependa ukuthi indaba i-raw kangakanani ngoba phela izoba ngesilungu. Angeke ngipost indaba mangithola ukuthi i-raw kakhulu. Yabo? So ke nansi indlela engizoposta ngayo. Monday, Wednesday, Friday ngizoposta nje njengokujwayelekile. Bese kuthi Tuesday and Thursday ngiposte lo hlelo olusha lwama-advice noma izaluleko. Kulo hlelo olusha ke kuzohamba kanjena. Sometimes ngizoposta indaba eyodwa per post. Sometimes ngiposte 2 noma 3 kuzodependa ukuthi leyo ndaba yinde kangakanani. So lo hlelo ke luzoqala maduzane. Nakhona futhi we listen, we don't judge, and we advise. So ngiyabonga kakhulu ngesupport eningipha yona. uNkulunkulu nje ngifisa ukuthi aqhubeke njalo anibusise. Ngiyacela futhi ukuthi nama-ad ningawaskiphi and ngiyacela nakulabo ababukela bangaka-subscribe ukuthi ba-subscribe nipressa nama-notification bell ukuze mangipostile nizothola ama-notifications. Ngiyabonga kakhulu isupport. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Wabuya after 10 years ubaba wengane yami umntwana sengamfihla kudala. Ubaba wengane yami ngamuqoma ngisemncane nje impela. Ngangimuthanda kakhulu ngingezwa mshini. Ngidoja ngisho esikoleni ngiye kuye. Kwesinye isikhathi ngingayi nokuya kuleso sikole. Yena wayesethe ukukhula kunami ngoba wayesewuqedile ugrade 12, mina ngenza ugrade 10. Ekhaya babengikhuza bengishaya kodwa kwakufana nokuthi bayadlala. Ngangizibona ngichitha impilo yami yonke naye. Uyena ke owathatha ubuntombi bami. Okubuhlungu ke ukuthi ekhaya kubo babengangifuni isidalo. Kodwa ngangingenandaba nabo ngiphika nje ngokuthi mangithandwa umuntu wami kuphelele. Ngangicabanga ukuthi ke vele naye uyangithanda kanti angibuzanga elangeni. Kwenzeka ke kumjolo wethu sahlala isisu ngakhulelwa.
ngoba ave sihlala-ke la ongathandwa khona. Kuthe lapho sengikhulelwe, kwacaca ukuthi lo mfana akangithandi futhi akazenzisi, akaze nje wangithanda. Emva kokuteta ngathola ingane yomfana. Ngangifosa-ke nami ngoba ngangimthanda. Ngangithenga izinto ngemali yami ngiqambe amanga ekhaya nakubangani bami ngithi kuthenge yena ubabakhe. Umfana wayengafuni sidalo ukondla ingane lapho wayesebenza. Noma engondli enjalo, inhliziyo yayingafuni ukuthi yamukele isimo. Kwakuyimi ofonayo ngithumele nezithombe zengane ngiyihambisa nakubo. Ngangenza konke kodwa nje kwakufana wayengangiboni lo mfana. Wayeqonywa enjalo, ney'ntombi zakhe zingifonela zingithuke. Kwesinye isikhathi endlule nazo ngasekhaya. Sagcina sihlukana-ke nomfana wangilahla nje straight. Kwathi lapho ingane seyino-4 years, ngezwa kuthiwa uyalobola. Yazi lapho kwakuthi angigijime ngedilozi izitradi zonke, ngangigula ngempela. Ingane-ke ngathi iyezwa uma abazali bengezwani. Yaqala manje ingane yami yagula njalo. Ngathi ngiyamfonela ngithi ngiyamazisa ukuthi ingane iyagula, ngicela imali yokuyihambisa kwadokotela. Wathi nje wo wesisi, anginayo mina imali yalento yakho. Okunye-ke futhi senginomfazi manje, ngicela uyeke ukungifonela. Yazi kwaba ngathi uyangithuma, ngase ngifona njalo, engibhlokha ngivumbuke ngenye inamba, nawo futhi lawo manamba amasha awabhlokhe, kodwa ngingapheli moya. Kwathi ngelinye ilanga ngathi ngiyamfonela. Wathi nje umfana, sengathi ingafa leyo ngane yakho ohlezi ungibangela isicefe ngayo, umuntu ezophumula. Ngezwa kusika inimba, ngakhala ubusuku bonke. Ngiyavuma ngangihlezi ngimfonela ngikhuluma ngengane, ngoba ngangifisa ukuthi ingane yami ithole uthando lukayise. Kodwa emva kokuthi akhiphe lamagama abuhlungu nakangaka, ngasala nenhliziyo elimele, angiphindanga ngaba right. Kangangokuba ngagcina lapho ukumfonela. Kwathi ngelinye ilanga ngabona kuFacebook ukuthi kade eshada. Ngaligwinya lishisa linjalo, kwavele kwafa mina kuye. Ngapha ingane iloku iyagula, kodwa ngazitshela ukuthi angeke ngiphinde ngimfonele sidalo. Yaqhubeka impilo nengane engenampilo kahle. Umama waze wathi ake siye kwabamanga siyozwa ukuthi ikuphi inkinga. Nangempela-ke sahamba. Sathi nje sifika loya mama wasitshela ukuthi lengane ibulawa uyise ngenhliziyo. Uhlezi eyeqalekisa ethi sengathi ingafa. Yingakho nje ihlezi ingaphilile. Kodwa-ke singakhathazeki kakhulu, naye usazowathwala amacala akhe. uJehova uzongiphendulela ngingasalindele. Wathi futhi uyazi uyise ukuthi izingane zakubo kumele zenzelwe amasiko, kodwa wenza ngamabomu kule yami ingane. Wasinika-ke amakhathakhatha nezinto zokushunqisa ukuthi ingane ibe ngcono. Saqhubeka isikhathi kwaze kwathi after 2 years, kwasa ekuseni ithule du ingane yami
ishonile. Lapho kwakungasekho-ke nalokugula eyayihlezi inakho. Ngabona umhlaba uba mncane uvaleka ngalelo langa. Kwabuya konke ukuthi kanti lo mfana yini lengaka engangiyenze kuye aze angizwise ubuhlungu obunje. Ngazibuza ukuthi kanti mina ngileli njani ibhadi leli elenza ukuthi indoda ikunyanye ize inyanye ngisho ingane yakho. Yona-ke ingane yayenzeni ngoba mina ngiyabona ukuthi ngangingathandwa vele. Enziwa-ke amalungiselelo omngcwabo. Kwathi mhla ibuya ingane ngebhokisi, ngamfonela wangalibamba ucingo. Akukho okuningi engangifisa ukukusho kuye. Ngangifuna ukumtshela nje ukuthi ekugcineni uNkulunkulu uyizwile imikhuleko yakho, manje asisekho isicefe. Yafihlwa-ke ingane yami, ngafunda ukuphila nalobo buhlungu yaqhubeka impilo. Yaqala yadlala-ke ifilimu. Ngathi ngezwa kuthiwa lenja iphelelwe umsebenzi nezimoto zidliwe. Nangapha umfazi lutho ukuthola abantwana. Ngathi ngizwa futhi ngezwa kuthiwa umfazi wahamba emzini. Okwathi after unyaka ehambile wahlangana nosisi wayo lenja etawuni ephusha isisu ekhulelwe. Yilapho-ke lawacabanga khona lesilima sakhe esiyimi nengane after 10 years wasishiya wangithuka waze wabeka iphini ngaphezulu. Angikholwanga mhla ngimbona engena ekhaya ebhadazela ngonyawo angasenayo ngisho imoto eyodwa. Ngoba umhlaba uyazilungisela abantu bawo. Wathi mayengena ekhaya ngazibukela nje, lapho ngacela inkonzo yokuthula enhlizweni yami. Indlela owayengihlukumeze ngayo ngingamenze nix. Lapho ufika ulengise izandla, uthi uzobheka ingane obengayazi nokuthi iyini. Ngoba amadoda ukhona ulayini ongadonsi kahle kuwo ekhanda. Wathi uyakhuluma ukuthi uzobona ingane. Umama wathi ukhuluma ngayiphi ingane? Wathi unengane wena la ekhaya. Wathi uzoxolisa ngokuthi walahla ingane. Manje izinto zakhe zibheda zonke. Kufanele alungise indaba yengane. Ngathi mina mfethu musa ukuzobanga isicefe lana. Ingane kade yashona. Ngathi ngiyakufonela ngenzela ukuthi ukikize wangalibamba ucingo. Wathi nje ninamanga. Ngabona kuqathaka izinyembezi endodeni. Wathi umama, impela ayisekho ingane. Sicela-ke usihambele la ekhaya ungaphinde ulibhadi la. Ayisekho into esihlanganisa nawe manje. Ngenkathi ikhona wahluleka. Wathi-ke okungcono ucela ukuyoxolisa enganeni elibeni layo. Wathi umama uhlanganaphi nalo konje. Ngathi mina ma ngiyacela ukuthi simukhombise ngoba kuzoba ngathi sinamanga. Elibeli elokhu ebuya-ke la ekhaya azosinyanyisa namabhulukwe amakhulu axegayo azosibangela isicefe. Wavuma-ke uma wamhambisa elibeni lengane. Kuthiwa wafike wakhala waxolisa. Waphuma ekhala ekhaya.
Wafika kubo wazihenga washiya incwadi ethi, "Impilo imehlulile, uhlulekile ukuba yindoda kungcono alandele ingane yakhe." Okwakuyiyona yodwa vo wahluleka ukuyinika uthando, so akafanelwe ukuphila yena. Yazi ngathi ngizwa lokho akuzange kuthi ndiki kumina. Madoda, yekani ukulahla izingane zenu ngoba ikusasa alaziwa. Kuyoba ngathi uloyiwe kanti lutho ulandelwa yimisebenzi yakho. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.